ubaba umpostoli uNsibande nomama nobaba nabafundisi nabantu abasha noSunday School egameni lomkhosi uNkulunkulu. Lo omphambi kwenu uThulu wakamfukeni oqhamuka kwibranch yaseThongathi ehola umfundisikazi Maseko. uNkulunkulu usibusisile kakhulu ngoba eThongathi sesine group yama young adults. Leyo group iyasiza kakhulu ngoba kuningi esifundayo, ngoba size safunda nangey'mpungushe ey'ncane ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu kufanele uqaphele ukuthi kungaqhamuki iy'mpungushe ey'ncane ezizotshontsha ukholo lwakho noma ezizokushintsha endleleni uNkulunkulu afuna ukuthi uhambe ngayo. Bese-ke ngiqhubeka nobufakazi bami bokuthi njengoba ngibekade ngiza la enkonzweni kuye kwaba khona isimo esithe ukukhuba kancane, sekumele ngisuke la endini ngiya eShell Garage. Ubhuti bezosithatha nge-Uber akabanga asakwazi ukusithatha ngenxa yemizila yamatekisi. Kwangiphatha kabi-ke lokho ukuthi ngathi mangase sengimfonele sengimWhatsApp wathi usabhizi, kangangokuba bamthathile bamisa erenki ukuthi ayokhuluma nama-owner. Ekugcineni kwalokho wayese send imessage ukuthi sebemhlawulisa u-1,000. Kwaphinde futhi kwangiphatha kabi lokho, kodwa ngigcine ngikwazile ukuthola i-transport engisusendini ngase ngifika eShell Garage. Mase sifika eShell Garage ngafika nginakho ukuthi how for something ngilate sengibambezela abazalwane ekubena ngikuthanda ukuba late, kangangokuba lento yomzila yasematekisini isithanda ukuhlukumeza kakhulu, kangangokuba ngisho uMamiya akasakwazi ukusithatha la kufanele asithathe khona ngoba bake basimisa nje bathi akavumelekile ukusithatha. Ngiyamcela ubaba uNkulunkulu ukuthi asisize kuleso simo esinjengaleso ukuthi siphele, ngoba kangangokuba kutheni noma sesifika futhi eShell Garage sekufanele size sibe la baphinde futhi bazosigada khona futhi eShell Garage ukuthi abavumelekile ubhuti bethu aqhamuka oThongathi nabazalwane. Thina kade sigibela laphana esiqhamuka eGrassville bebengafuni ukuthi basithathe, bathi umzila wenyama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nanoba besengihlukumezekile kangangokuba besengikhala nje etekisini, kodwa angizange ngikholwe ukukhuleka ngilibize igama likaJesu Kristu iNkosi. Liyasebenza ngempela kakhulu, ngilibonile kangangokuba ngithe ngiqeda ukuphuma emkhosini okunye ngithe ngisemsebenzini ngezwe iy'nyawo zami ziqina ekubeni vele bengumuntu obekade ebuya egula ephathwa nayisisu. Kunezinye iy'nsuku ebekade ngingakwazi ukuya emsebenzini, ngaze ngaya kudokotela ngabuya kusho ukuthi umzimba wami awukho kahle hle. Emva nalokho uthe ngibona ukuthi lesi sise singiphethe waye singapheli ngoba sidala, nanokuthi-ke ekhaya vele bekade siphila sihamba ngathandazi. Uthe ngisacabanga lokho ukuthi kodwa enhlizweni yami benginakho ukuthi angizokubuyela emuva ngoba sengikhethile indlela yokuthi ngikhonze uNkulunkulu. Kuthe nsukwini ngase ngiyalala ebusuku ngaphupha ngazi ukuthi bengiyakhona kaMthandazi, kodwa ngithinde ngingangenanga. Ngabona ukuthi isitha siyangivakashela siyangikhumbuza ukuthi usizakala kakuphi wena ungakakhona ungakabi umntwana kaNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi ubaba uNkulunkulu abe nathi singasuki ekukholweni, ngoba uma sizosuka ekukholweni uSathane uzoba namandla empilweni zethu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.